Hey, kathi kushuba kanje South Africa. Hey ngaze kana mahloni into ekhulunywa umgodi. Hey, mgodi ngiyasibonga isibundu sakho wemfana kaMpungosi. Kodwa ngempela ingane kaMangema iyangihlelani. Sengithule ngithediwa nisaphawuli. Baphi laba bade behleze bekhuluma usungu nemini bekuthuka umgodi, umgodi le mama lento eyigwazela. Kunjani makunje? Naye le ngane siyabhodla manje. Ngobuhlungu ebizwayo. Uyazi lethe khulunywa umgodi ngangayiswa mina. Khona ixokolaka la ngihlebele lethe khulunywa umgodi. Elumhlelo womcimbi. Lethi welile. Uthula uthini umgodi akalithenga into ecinzeleka lapho khosini. Angizange lixoxe ngilinake ngoba ngangicabanga ukuthi hayi khona umqondelisi ngoba amaxoko maningi kakhulu. Kwesinye isikhathi nje sesiza amaxoko hleze sinasithukile nje tawo. Sezama ukwenzani lo? Kodwa lo muntu wayiqinisile apha manga lo muntu wantshela le ndaba nangu umgosi iphumelo obala. Uyazi ukuthi lento ekhulunywa ukhuzani inqwaba abacwebe bacenzela ukhosi abasabuphumelo obala. Ngenxa uhleze efuna ukunqetheza. Nje isidingo singasafanele, hleze kubhatsa lo mama isidingo singasafanele. Mina ade ngibeke all white. Ngizwe ulo usaliwe khuluma nomuntu ade ngihamba naye emotweni ekhala ngengoma yakhe naye ekulokhu wakhipha. Nomuntu ade ngihamba naye emotweni ekhala ngengoma yakhe naye ekulokhu wakhipha. Phandule manginamanga akazi idlalo okhosini. Ukhozi amasimba. Mina ukhozi vela ngulilaleli lwachaphaza ungisho ngayigcina lapho angazi nokuthi ibreakfast show sishawo bani ngoba udoti ukhozi angeke luze qonde kusabuswa lo mama ukuthuma ngcobo lo mama akazaza lunge South Africa noze niyibone la nkosikazi uthi ngcole kanjani xolile umangcobo xolile uhlela ngengane zabantu uqhoshe ngalamandla nawo uthi ngoba uphethe xolile lo mfazi xolile namhlanje lo mgodi ngihleze nimthukone ethi umgodi ulo mama yamdizela umgodi mina ngangabona isimanga mina hey uyabona indule kaMgodi na Blue Nation ziyasebenza lesangane zabantu lesiya mhla umgodi evotela umjolo ngathuka isimanga mina ngendlela okubayizona engakwaguqa bese lithuka sasathi mina hawu kanti lesingane esebenza kanje angenenye induna lesingane edela ngisho emarase lokhuzeni abarasayidokofela singabathengi izifuna nje into yaphambili nomgodi Blue Nation phansi basemsakazi ngokhozifm shiyani phansi sifuna ukubona ukuthi kuzoba kanjani lo mfazi uzowathatha apha amavuwazi amaningi ngoba kudlula amandla kaMgodi la lento ingomgodi kutshele sekuthwele ngana kaMangema iyagwasa kade kusho umuntu uyena ophethe amandla sidlulele manje umuntu esaphila xolile umangcobo siningi abacule bacindezelekile abasaba ukuphumela obala ngoba abalene nenkolo yakudala okuhlezi ukuthi mawuthuka abaphathi awuyi phambili ufuseke bafuna uncengo labaphathi bolokhuza lapha bafuna uncengo umanqala abalokhuza ukuthi umanqala uyinkunzi umanqala umanqala ngale emakhona kayinkunzi ebashofa manqala mina wangitshela ngisakhe ngisadukile nami ngisekuye wathi yena wathi intafela ngomlomo bonke laba bantu lapha ngisho abasakazi bokhozi bacindezelekile leyo ntombazana lo yamfazi kube kuyangaye ngabe inhlelo ezishawuye zonke kunabantu abanamandla abanama-powers ongaba bahleli kusigiya ngengoma abasakazi esibasika ukuthi naye nabala kusigiya ngengoma kodwa abafakile ufakile ndafu nje abangani bakhe ney'ngane zomzala bakhe xole kabi mangcobo xole kabi kwabasakazi bacindezelekile angithi phela lapho khosini mawuthi uyakhuluma ilokhusi uba nepressure yokuthi uba senkingeni phathwe isifuba seyiphela ingane zabantu izinhliziyo zimolwa izinhliziyo zihamba okhosini ngenxa ukuthi ukhosi ucindezele abantu khosi kade leqala lento kade leqala ngolinda leqala ngongiswe ubachaphaza abantu abanamandla bakhishwa umsazi waqala lapho wabheda ngiphikisela manginamanga Ngakho ungizwe ukhozi luphile kahle ekhanda khosi udoti lempama ukuthuma ngcobo engabe kanti yini SABC lenkosikazi ayinamathele wona unafihlozini lenkosikazi SABC ungayikhiphi lenkosikazi ebole kangaka hlela ngengane zabantu kusukule ngane kaMangema ke manje kade wayiqala nade ngazothi umgodi kodwa ngalinye ukuthi umgodi mhlawumbe ngelile amalanga uyophumela obala bese ngizofakaza nje awulukhosi udoti leyo umsakazi loya Blue asikade